eSouth Africa eMzansi niyaphila bafowethu. Ngiphathele nayi la iBig 4 bafowethu. UKing Ncuba odume emahlayeni kakhulu. Engingakusho nje lokho abahlangane ngakho la kwafika naye bafowethu. Naye wayethi uyishayela amahlaya akhe. Kodwa ngokuthi iy'nkunzi abafowethu bamaciko. Babona ukuthi ngcono bayihlanganise bayipheke. Uyena uKing Ncuba. Kube ibhove elincane khona Mgqomeni. Kube uMdumazi umfokamhlongwe. Kube uLimit umfokanala. Ngeke ngikhulume kakhulu nizoyizwela nina la ukuthi ithini into abayiphekayo lapha nestudio. Beshaya live la. Nani niyayibonela bafowethu. Injalo indaba. Yeah.